Yewe ngane zawethu niyaphila? Hayi siyavuka. Asiqale sibonge kula madoda, uBig Zulu, neNdlamlenze, noBafo loya uMasini. Yinhle kakhulu le nto abayipheka lapha ngane zawethu. Sasithemba ukuthi bazosiphakela soon njengokusho kwabo. Bese ngididwa yilokhuzana wey'ngane zakwethu ezimxheliwe. Zithi ukhuzana ucula ihhulisi. Kanti yini ihhulisi bafethu? Wonke umculo ofikishayishwayo kubona sekuyihhulisi kibo. Kusho ukuthi phela uma kuyihhulisi leya ngoma leya kusho ukuthi liyacula-ke iqhawe lawo. Bahlulwe yini pho ukushaya u-1 million ey'ngomeni zawo? Nakule ngoma nje abasanda kuyikhipha yokugcina. Uma ukuthi ihhulisi phela umculo omnandi njengaloya. Hhayi ave bethanda ukuyishutheka labantu kuzona zonke izinto njengabadingi. Esikhundleni nje sokubongela abantu ba-recognize umsebenzi abawenzayo omuhle, bawenzela isizwe, bathi wena ucula ihhulisi, ucula ihhulisi, ucula ihhulisi. Yini ihhulisi? Akekho umuntu esifazane kuleya ngoma leya. Akekho. Ihhulisi phela according umculo wabo ukufikishayisha abantu besifazane, ukucula izinto okungewona umaskandi. So ifiksha ekanje ukhuzana kayiqali ukuya kulokhuzana ko-Andile kaMajola beshaya ukholo. Obuya kulaba yini laba ababecula ngale ngoma bethi asamsoso ethi leso ukuba waqinisa isandla enganeni yakho ngaba kunjena. So which one uhhulisi? Yikho baba ziyishutheka entweni ezingahlangani nazo. Sibonge ngane zawethu ningashaye khohle ukusubscribe, nishare, nilike, dango.